Malume, kodwa iqiniso kumele umxolele. Anti, angifuni ukukhuluma ngobaba. Ubuyela nini vele ekhaya ukuyoxolisa kubabakho kule senzo wasenza? Hayi, awungiyeke wena noma ngakhuluma kanjani. Qiniso mfana wami, waba nenzondo engaka ngobaba wakho. Anti, angifuni ukukhuluma ngale nto. Qiniso, khuluma nami mfana wami. Antu kunokwani meya khona la endlini. Nokwantu. Nokwantu. Antu Simanga, ngicela ukubuza, umbona uNokwanda? Hayi bo, uchaza ukuthini uma uthi ukubaba? Angithi uNokwanda ngimtshethe ngaye kubaba namhlanje. Ish, ish, Nokwanda. Uthi ngifuna noma seni malume ngimtshela ukuthi hayi imisongo ngcono lento. Voicemail futhi nayo. Ha ha ha. Wayenza ke inkinga uNokwanda. We. Kodwa wangiranda iphutha lami. Uthiwa nje mama ngivumelanga eyilapha. Yabona uNokwanda oba nenkinga. Le nto yonke izoba sesandleni zami. Sengilindele noma yini-ke ezophuma la manje. Sebezocela amagugu. Malume, ngathi namhlanje ngizosheshe ngihambe ngoba khona i-surprise izayo for mina. Ukhuluma ngani-ke Nokwanda? For mina? Yebo malume, hayi nawe uzobonela nje. Futhi nje namhla kufuze ngabe la. Hayibo, ukhuluma ngani Nokwanda? Waqala ukungithusa-ke manje. Hayi malume, uzobonela nje nawe mayifika. Sisakhuluma indaba ye-surprise nje. Uphekeni vele laphana ngoba phela kuyacaca ukuthi khona okukhulu okuzayo. Hayi, ngipheka ipapa nenyama. Inyama ngale ndlela engihlezi ngiyithanda ngayo. Yebo malume. Ngiyabonga kakhulu kodwa Nokwanda. Uhlale wazi Nokwanda ukuthi ngiyakuthanda. Nami malume ngiyakuthanda. Ngihlezi ngikweseka. Ngiyabonga Nokwanda. Ngaso sonke isikhathi mawufikile la khona engizokwenzela kona. Ukuthi okwamanje nje kade kusabheda kodwa ngoba sengiluleme nje, phela kwakunzima ngisaphuma esibhedlela, ngoba sengiluleme manje sekukhona engizokwenza, ikhona indlela engizothola ngayo imali, uyabona? Yebo. Uhambe kahle-ke Nokwanda. Ukhonze lapho kudadewethu laphana uSimangele. Yebo. Okay Nokwanda, bye bye. Yeah. Nokwanda! Nokwanda! Ibo. Ibo, ibo, uthi uNokwanda ungenzani? Wangimtshela kahle ngathi ngayi kubaba. Eish. Yabona-ke. Malume, yenza kanjani into yenzayo? Singathi ukunokani kancane kanjena. Yawumancane wena, kwenena ongitshethi unanto uzobe sengekho lapha. Malume, iphutha lakho lonke leli. Bekumele ubheke kuqala before ushaye. Iphutha lakho leli, qiniso. Wena bekumele wenze sure ukuthi uNwanda akayi lapha kulona kuThulani. Malume mina bese ngishintshile futhi umqondo. Qonde kuthini? Mina bese ngifuna ukulungisa izinto nobaba. Eh nafana, ikhanda lakho liyasebenza. Ungalungisa izinto nomuntu wabulala udadewethu, uma wakho. Liyasebenza ikhanda lakho. Emagameni amathathu likaYise leNdodana likaMoya oyiNgcwele. Kanti ngoneni inkosi ebusweni bakho ngempela. Sabathe ngiyazama Nkosi ukushintsha impilo yami. Lutho ukushintsha impilo yami. Lesikhathi ngithi ngiyashintsha khona okuqhamukayo kuzokukhubeza umphefumulo wami. Shuthi iyona mpilo ekufuneke ngiyiphile le. Shuthi kumele ngiphile impilo kalongo. Shuthi kumele ngiphile impilo yokubulala. Shuthi kumele ngiphile impilo yekhaya. Akunani-ke kodwa. Futhi ngiyabona Nkosi ukuthi umthandazo awungisizi ngalutho manje. Ubenzeni uNokwande ingane encane kangaka? Esengaze alimale ngendlela ebuhlungu kangaka pho. Kusuka manje abenzi balokhu ngizophindiselela ngawo wonke amandla ami. Ikhali ngizobuyela kuzo. Ngizobuyela esonweni Nkosi ngoba isifiso sakho kusho ukuthi ngibuyele esonweni. Laba benze lokhu bazoyikhotha imbenge yomile. Awusho-ke malume, uthi uNokwanda uyashona mina angizombhelo ba. Ungakhathazi ngaloyo into engabe ukhathaza ngayo uThulani lo maduzane ozobe seyazi ukuthi le nto yenziwe yimina. Usho kanjani uma ukuthi ungakhathazi ngale nto ngoba phela udadewethu lo. Iqiniso, awuvula amehlo la, awuboni umngozi esesikubona ma. Yabona malume, angisoze ngikuxolele mina. Yabona uKwanda washona, legazi lowela ezandleni zakho. Hayi, Umuntu akanamali uma uhlalele la. Phela amandla wena, mhla uphela amandla wena. Phela amandla wena, mhla uphela amandla wena. Phela amandla wena. Angazi utheni. Hayi, khuluma umsangana. Ngitheni? Hayi, khuluma. Ngiyakuthanda Nokwanda. Awu awusasho ukuthi nami ngiyakuthanda malume. Ushaye. Yeah. Qhuma action manje. Wodwa. Wodwa nawo. Nobuba ntombi. Mubi. So right. Action. Nazo, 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 nazo. Action. Action. Phuma. Malume ngitshela Hayi, senyor. Malume. Uqiniso.